Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivashele ubhuti wami omncane uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani nanokuthi usahila na. Asike simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila. Ngi-right nami. Ubani ubhuti? Upho inkosi lo wakamzimela ngokudabuka ngidabuka eShowe. Ngabuya ngazohlala eMandeni no-aunt sisikababa. Ukhulele eMandeni? Yebo. So beyinjani impilo yakho kusakhula ke? Iyimpilo nike yaba izinkinga ezinkulu nje. Ekhaya bungekho umnotho ngaleyo ndlela bekukhona ukuthi yabo singabi nakho. Okay. So anti ubuyehlala nawe nobani nama-siblings noma nibenihlala nobabili? U-aunt nje nezingane zakhe behlala naye ekhaya. Oh, okay. Yebo. Bebekwamukela kahle? Impela bebengamukela kahle. Oh, okay. So asike sivele hlala phezu kodaba bagila ngani kwenzakalani? Mina bangigila ngokuthi sisi ngesimo sokubuka umnotho uthi awukho kahle ekhaya. Angivele ngithola into engangenzela imali ngoba isikole ngagcina grade 11. Mangigcina grade 11 kwaba khona inkinga engiba nazo ngokuhamba kwendlela. So ngacabanga indlela yokwenza imali bengayitholi. Ngezwa omunye ubhuti engiyalela komunye nje ubaba osemdala. Ethi lo baba lona unendlela yokwenza imali ngathi mina akangenzisi. Wangitshela ukuthi angithenge ini nani uzongenzile imali esheshayo. Ifika ngo-12 ebusuku, ifika nabantu abancane khona ushoti laba. Abantu abancane? Yebo, hayi bafana abancane laba yesho njalo. Yebo. Manje wena ungabasabi labo bantu abancane abazofika nemali. Wangabasabi? Ngendlela engase ngiyidele ngayo, ngase ngithi sengenzeka noma yini. Yebo. Imaki bekhona yini umuntu bekufanele umthengele amanabukeni ubisi lapho njengoba woza uqine kangaka ukuthi usungenza noma yini? Ubekhona yena. Ubekhona. Bekumele ngithenge ubisi amanabukeni. Oh, kodwa okay. Ngamtshela ngathi oba ngisebenza. Ngicela imali njalo uma ngisebenza ngihola 1.5 ngimnika u5 ngibeka itawu. Oh, okay. Yebo. Okay. So kwenzakalani iza nazo? Lo bhuti lo engangikhulume naye wathi angihlanganisa imali engango 5000. Mase ngihlanganisile uzongixhumanisa nobhuti loyo. Ubaba nje osemdala. Okay. Wangixhumanisa naye sengimtshela ukuthi sengwenzile 5000. Wathi lo bhuti lona lo baba mfowethu hamba uyesitolo thizini noma yisiphi thenge amakhandlela azinhlobonhlobo. Namaqanda awu4 enkukhu. Nogwayo amakhala ngase ngithi okay. Ngahamba ngakwenza lokho mangibuya ngibeka. Wathi nje thola isikhwama sinamakhona awu4. Ngathi okay. Sikhona enginaso. Sikahle. Ngasibeka mangisibeka lesikhwama lesi ngimtshela ukuthi ayiseku right yonke into vele ethi emachosheni esikhwama awubeke ikhandlela ngalodwa ngilibeke. Emakhoneni ngaphakathi esikhwameni ngibeka amaqanda esenta ngibeka ugwayi. Wayese nje esengitshela sethi uthola iphepha ubhale khona igama lakho namagama awu2 abantu abangasekho. Ngaqale ngangathemba. Abasemndenini wakho? Wathi nje noma ibaphi noma basemndenini noma bangekho. Okay. Imaki lo muntu uthe uyisangoma noma uyinyanga noma uyini kahle? Uyinyanga ngasho njalo. Oh, okay. Yebo. Yes, so wawashokela wabhala ke lamagama abantu abangasekho? Impela ngawabhala amagama awu2 ngase ngibhala nelama. And then kwasekwenzakalani ke? Ngabuyela kuyena. Into wangitshela yona wathi angivala esikhwameni ngishiya isikhala esincane. Mangivala uzipho. Ngashiya isikhwama esincane. Wayesethi angiphume ngishaya indawo, ngaphuma ngashaya indawo. Mangibuya emva kwe-hour evele ethi yazi ekhaya kini nginamabhadi ngithi mina ngempela ethi ngempela. Ethi kuze sigeze leli bhadi leli. Awungiphi 1000 ngaphezulu. Phezulu kwale 5k la ebeke ifunini? Yebo impela. Ngiqale ngidante ngifuna leli 1000. Ngilithole. Ngilithole ngimsendele. Uyangitshela ugeza ngamanzi ageze idumba yathenga.
Fanele ugeze enze ngamanzi ageze idumbu. ewe. Uzowatholaphi? Hayi ngafaka imali mina lelo 1000 wathena wawuzowanikezwa uzowathenga. uye. Yena wayezowathenga. Okay, sengiyezwa-ke. Sho. Nge- Ya, ngenze- izanazo. Ngenzeke-ke ngendlela ngenze yonke into ke. Mm. Kuze kuhle, makuhlwa evele ethi le mali izofika nabantu abancane. Mm. Mangivuka ekseni ngimbuza ngingakazivuli isikhwama, bhuti ngazivula isikhwama ethi ungazivuli. Ngithi ngobani? Ethi hayi imali ayikho. Hawu kanjani? Ethi abantu abafishane bayilandile ebank ingcolile ifuna ukuwashwa. Ithi awu kanjani manje? Ethi awufake u2000 mina ngizoku-edela ngo3 kube u5 Hayi. kuze silungise le mali. Enye futhi imali. Hayi mase ngiyanqaba. Ngithi ayisekho imali engayizama. Mm. And inhliziyo yami yayisibhlungu ngalendlela ukuthi angazi ngenze njani. Evele ethi asimuvele ebank. Mm. Ngingabuseze isikhwameni. Ngivuma. Yabo ngithathe ngalendlela ukuthi kuzoba lula. Mm. Mase ubhuti yashintsha ethi angililethe 1.5. Hawu. Hayi ngithi mina ize bank ethe ize bank. Wena uyithatha phi imali-ke manje lokho uyiphatha? Phindele ngiyokomunye umashonisa. Shu. Mangifika enginike 1.5 ngishiya i-ID yami kuyena. Mm. Nekhadi engena khona imali. Mm. Ngibuye ngifakele nabazali imali basakhona. Mm. Yebo. Ubaba usebenza eSikhomu, uma bekade pheke ezikoleni nje yabo. Okay. So mase ngiyamnikeza lo 1.5 mase ngimnike i-account number iphutha lami laba lapho. Ngimnini number engenza ngayo. Hayi impela kube ngathi kuza kahle ewusende ingene imessage kumina ethi kungena u65000. Ayingijabule kwaku 650,000. Ngijabule ngoba kwakuthiwa imillion. Ngijabule evele ethi imali uma ingene kuba khona imali encane ezicelini ngifisa kube imalini. Ngithi mina Ubuza wena-ke manje. Ubuza mina. Okay. Usho ukuthini? Esho ukuthi ngeke ngikwazi ukuvele ngikhiphe yonke le mali ebank. Angicabange imali esingayikhipha ngayo. Ngithi mina 1500 sethe uma uzoyikhipha le mali ngamele uthi 3.5 iziphume yonke. Ngithi okay ayinankinga. Ngithi ngisakulelo hlelo lokuthi imali yeza evele ethi awutholi 700. Owanike futhi manje 700. Ukuthi imali phela ikwazi ukureceive ukuthi you receive. Kwakade kuthiwa khona imali engenile kwi-account yakho. So ngqale nginwaye ikhanda ukuthi lo muntu ngenzani. Sazoya umashonisa futhi manje. Impela. Ngikhulume no-aunt. Ngiqamba amanga ngestory ngithi kufuneka ngiyo-actor kanje. Cela ngiphe u800. Enginike u-aunt nginika njengomuntu angibolekayo. Ngufaka u7. Ingangeni message ngimbuze bhuti kwenzakalani evele ethi kuze uyithole awuthole inhlabathi yethu. La nje sekungcotshwe khona uthola ihlabathi. Ukwazi ukuthola nolwandle senze into yakho nje ihambe kahle. Ngithi hayi okay bhuti. Uzoyithatha phi-ke? Inhlabathi Ekhaya bekukhona ithuna ngivele ngifike ngicaphune khona egcekeni. Hayibo. Ngihambe ngiyolanda amanzi nje emfuleni. Ngivele ngikhona ngithi ngizomgoqa uthulwane. Mangifika evele lento ayihambanga ngendlela. Ngobani? Konke wrong. Ayi ngimbeke esithombeni uthi hayi akidli ulwandle. Ethi okay. Yona inkinga le uthola ulwandle. Sitatazele ke. Ngilithole futhi ulwandle ngosuku lesithathu. Ethi asiqhubeke ngithi hayi okay. Evele ethi ke angifaka u3. 100 yenza ungifakele 7 kube 1000. Angisenawo. Akekho nomashonisa ofuna unginika imali. Akakho phela. Nami ngase senginyanyile.
sengafuna Kwase kukuningi ukuzwa lutho. kakhulu. Kwase kuningi kakhulu. Yes, qhubeka kwagcina kwenzekeleni. Ngivele ngimtshele sengiyusa umoya vele ethi-ke yena-ke uma ungasayifuni le mali ngitshela ngiyeke ngikhansele umsebenzi. Ngithi mina ungamane ukhansele ngizokwenzayo. Ingqondo ibuye ithi imali yami engaka. Imali engaka. Hhayi asiqhubekeni ufuna malini? Ethi hhayi letha u-300. Eyi mtante ngocinga ngothuli. Kudlule u-2 days futhi omunye. Evele ethi hhayi usu-expired. Ufuna uyasiqale phansi. Angiphindanga Sek-expire imali engaka ke? wathi nje sekumele siqale phansi ngoba sekuphele ngisho 6 days senzile. Kanti bekufanele kube yinsuku engaki lento le? Lento kuthiwa ibe usuku olulodwa mayesho lo baba. Pho uthi wayethuleleni kuze kufike ey'nsukwini eziyisithupha. Kwaphela uyazi ukuthi usuku olulodwa ukwenza lento le. Hayi wayelokho engitshela ethi yenza ngimtshela imali angayithuki. Ethi hayi khulileka. So yena ngendlela wayesebona ngayo imali ukuthi ngimphile. Wayesebona ukuthi usefuna enye ngaphezulu. So awukazi uzothi uyayicela-ke imali yakho-ke yona yonke-ke le bukade umsendele ngoba phela imali into ayisaphumelelanga. Mangithi ngifuna-ke ucela imali yami vele ethi-ke mina ngiseThekwini. Mawufuna mina uzoyithatha cash. Hawu, ayisendeki yini mhlawumbe? Uthi ayisendeki. Akanayo i-account akakwazi ukusenda imali. Ngithe kanti wena umnganani? Evele engifonele ngenye inamba esethethe. Ethi mangifuna le mali angize eThekwini. Mangize eThekwini futhi ngazi ukuthi singizoza eduze kolwandle. Vele ngabona ukuthi ufuna ungibulalela olwandle yabo. Awukazi uzubuyele kubhuti lo wakuyalela yena umnumzane Nyanga lo umtshela ukuthi usugilekile phela manje. Lo ngabuyela kuyena. Wathini? Elokho ethi hayi yenza kenzeka. Mase sengenzeki mangibuyela kuyena vele ethi angiqedele. Elokho ethi hayi kuzolunga aze ngabona ukuthi nawe udlala ngami bayasebenzisana. Imali uthini yena uthi wayenza lento before yenzeka njengoba enesiqiniseko esingaka ukuthi yenzeke noma uzwa ngabantu. Yena wathi kimi yenzeka ngoba ngikhombisa isithombe isakhona lento efonini yami. Ngikhombisa isithombe impela imali egcwele isuitcase ngahala nami. Eyishutha naye phezulu kombhede enza ividiyo ngemali iningi. Yabo. So ileyo nto ayengihalisa ngoba wayenza ividiyo ethi thina imali siyenza kalula. So manje inhlabathi emathuna amanzi okugeza idumbu amakereso suitcase workshop tap konke lokho. Amaqanda avela ngawatshinga amakhandlela ngawashisa nje azaphela. Isuitcase sikhwama-ke ngisasebenzisa isikhwama. Kodwa-ke iphutha engalenza ukuthi ngibhale abantu ngiyothatha ihlabathi ngoba lokho kwabamnyama kumina. Ngathi mangiya umuntu wathi umuntu udlale kabi wathinta abantu abangasekho. Inkinga yaba lapho-ke ngoba nje manje ngisakulelo hlelo lokugeza ngoba lokulungisa ngoba ngaflopha kakhulu. So ey'nyangeni zizonke nje ungafisa ukuthini kuzona ngokudlala ngabantu? Asisho ukuthi zonke zidlala ngabantu. Bakithi ningangizwa kabi babukela emakhaya. Angisho ukuthi zonke iy'nyanga zidlala ngabantu. No, angikho lapho. But lezi ezidlala ngabantu ungafisa ukuthini kuzona? Ulahlekelwe imali kanti umuntu nje uyidlalela ngawo. Bengifisa kahle ukuyitshela iy'nyanga ukuthi aziye kudlala ngathi. Ngoba zona mawukuthi izibizelwe ebuzangomeni ebunyangeni abenza imali ngokwabo bengasifaki thina. Mase ngizama ukubiza abantu batshela abantu ukuthi bengabalaleli khona izinto ezenzeka ku-Facebook ngoba iy'thombe ey'ningi bengiy'thola ku-Facebook. Ngazo lezi zinto lezi. Izinto ezenzeka ku-Facebook ziyinkinga ziyi-scam kakhulu ngoba kwayena lo sewangibalekela wavele wabaleka nje angimazi sihlalaphi uyangiziba washintsha ifoni washintsha inamba nje angisamtholi. Kodwa-ke ngiyafisa abantu beqaphela ngoba izinto zaku-Facebook azikho right azinhle futhi. So
Njengoba oqala nje ukusebenzisana nenyanga, usewabona bani ekhaya ngaphambilini efuna usizo ey'nyangeni? Eyi, ngasho ngithi ubaba wayeyalela omunye ubhuti. Ngasho ngithi lo bhuti loyo umalume kumina ngoba bajwayelene nobaba. Wayemnyalela nje sangomeni ukuthi for ukulungisa izinto zekhaya kwenziwe njani. Nami ngaqala lapho ikhola lento ezangoma le ukuthi hhayi kuyasebenzeka nje. So imali yomashonisa wenza kanjani-ke ukuyibuyisela? Ngoba ngiyazi futhi ne-interest nje. Wenza njani? Lapho ngase sengisizwa uma nobaba. Nakhona futhi kwaqale kwami unce ekhaya ngoba bangibuza ukuthi ngangenzelani into ebhedayo nje. Ngoba waphoqeleka ukubatshela iqiniso kwakwenze njani? Impela Awe ma. Ngase ngiqalela isikhathi ukuthi uma ngayikhokhi le mali isikhathi esingaka. Nje kuyaphela ngami. So i-ID yakho usuwayithola njengoba wayihambisa kumashonisa? I-ID angaze ngiyithola. Until kuzobe today? manje angaze ngiyithola. Awe ma. Isahleli nje kumashonisa kufanele imali iphelele noma isashoda kodwa nje. Usukude kangakanani manje noma useduze kangakanani uqeda? I think kusele ingaphansi ka-2.5 kodwa ngoba ubaba bengikhokhela uma ngikhokhela ngoba phela ngakumashonisa abathathu. Lo munye angiyofuna u-3,000, omunye ngiyofuna 2, omunye angiyofuna 700. Lo ka-700 noka-2 sengibaqedile kusele lo wathatha i-ID yami ngoba ngathatha imali enkulu kuyena. So usuhilile kuyona yonke lento le? Noma ngabe kuthiwa awukaqedi ukukhokha-ke usaney'kweleti zamashonisa but usekudlulile enhlizweni yakho? Ya sekudlulile kodwa hhayi kalula ngoba phela kuthiwa into kufanele uyixoxe uma ufuna idlule. Uma udamane uyihlalisa ekhanda kubangela iy'nkinga kakhulu. Ngelinye ilanga usawofisa nje ukuhamba iy'nyanga uma kuba khona enye inkinga obhekana nayo? Eyi ngeke angiboni Usu-right? Right. Sharp manje. Right, ngisharp manje. Into engiyibuka ngeke ngisakholwa ngisho eyodwa inyanga mangathiwa iyangenzisa izinto. Ngoba kwayona le kodwa le ngiyayithemba ngoba ifike nobaba ukuthi ngizogeza ngenze yonke into ukuthi ngithinta amagama abantu ngilande ihlabathi eliselibeni yabo. Ngiyayithemba. Nanokuthi vele ngisize ubaba kuleyo ndima leyo. Bathi-ke ngikufisela inhlanhla kukona konke idlule lento ngokuphelela enhlizweni yakho. Siyabonga kakhulu usivakashele uhlelo lethu. Yebo. Mbuke lapha ekhaya ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, ngiyanithanda kakhulu. Bye.